bafana bakithi kena kanjena-ke khona bazoduka u-TikTok impela beduka u-TikTok bangaphinde bengene bengene nyawozana khona late ngoba bengasangeneki phela ngithi angithi uma kuzokhipha inkunzi wena uma ungekho emdletsheni uzojabula kuphi? Ya ngibuza phela wena uma ungekho emdletsheni uzojabula kuphi? Ngoba manje angeke kusangena nje dala ku-TikTok ngoba vele akudifendeki. Nizamile ukudifenda akunisizanga akwenzekanga. Manje kuzonisiza ukuduba lo-TikTok. Ungasangena isidalo. Kiye thina kujakadule thina esinengqondo. Ngithi nasakhetha kahle nalelo kusangana nini. Yekani u-TikTok nubeke phansi noma nuwudilethe ngoba vele ngeke nisaba ukungena isidalo. Nubuye unyawo zazi singasanazi nakunazi. Kahle kahle. Ukusaza semdletsheni manje. Busa nje bafana bangana niboni kahle. Kunjani-ke lokho? Namehlwana njengathi ishula. Defender awangadifendeka. Iyodwa inkosi bafana ngithande nje kuphela akekho umuntu ophinde umbone. Cha, khohlwa. Inkosi nje iyodwa. Yodwa inkosi ekhona njengamanje. Emva kwamjejelo. Iyaziwa-ke lokho. Manje sebenze inkosi iyabonakala. Uphethe nje ngolayini maskandi uphethe ngosiko. Sonke isizwe sizwa ngayo. Bafana bakithi hayi.